Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uyazi ukuthi iqembu lakhe kumele lidlale kangcono ngokuqhubekayo njengoba lizoqala isigamu sesibili sesizini ye-Betway Premiership. Ngemuva kokudlala ngokulingana ngo-2-2 namaZulu FC ekhaya, i-Chiefs isendaweni yesihlanu ngamaphuzu angu-22 emidlalweni engu-16, basele ku-Orlando Pirates ngamaphuzu angu-11 namaphuzu angu-17 kuMamelodi Sundowns. UNabi ufuna iqembu ligxile emidlalweni owodwa ngesikhathi futhi lizama ukuthola amaphuzu amathathu emidlalweni ngamunye. Uthi futhi kubalulekile ukwakha iqembu eliqinile elizokwazi ukudlala kahle lithole imiphumela emihle njalo. Ukuvikela kwe-Kaizer Chiefs kube yinkinga kule sizini njengoba iqembu lidedela amagoli amaningi kunalawo eliwashayile. Izobhekana nomdlalo onzima neStellenbosch FC esele ngamaphuzu amabili etafuleni kodwa isalelwe imidlalo emithathu. iStellenbosch ibe nenkinga yokulinganisa imidlalo yaseNingizimu Afrika nemidlalo yayo yangaphandle, kodwa ikhomisile ukuthi ngaba iqembu eliqinile njengoba ishaya i-Orlando Pirates yaphinde yanqoba ngo-5-0 amaZulu FC. Amakhosi ashaya iStellenbosch ngo-2-1 ekhaya ngenyanga edlule, kanti lo mdlalo uthembisa ukuthi kuzoba ngomunye umdlalo ozoba nzima.